Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lolu hlelo. Igama lami nginguSambiso Ngwakandlozi. Ngicela amaqala ukuvakashela i-channel cof subscribe. Kanti uma ukuthi usubuye kwesibili ngikubingelele futhi ngikwamukele ohlelweni insibande daily updates. Wembukela umsolo neminyaka engu-16 omdala waseNewcastle ushaqwe ngamaphoyisa ngemuva kokugwaza isoka lika amanxeba amaningi emzimbeni laze lashona. Kuthiwa le ntombazane ifica umufi ecindezela unina emshaya kanzima efuna kumdlengula. Kuthe le ntombazanyana emkhuza ukuthi akayeke lento akayenzayo kunina. Umufi wavele wavuka ngejubane eqonda kumsolo ephuka ngolaka wazama kumbeka isandla. Le ntombazanyana bese ikhipha umese yamgwaza emqaleni inxeba elilodwa yabese emgwaza amanxeba amaningi emzimbeni waze ukuba useyathula khona lapho. Intombazane igama layo lifihliwe ngenxa yeminyaka evelile enkantolo yasemadadeni ibhekene necala layo elilodwa lokubulala. Kubuka ukuthi le ntombazanyana ibingakhombisi neze ukuzisola ngoba ibisikhathele ukubona unina ehlukunyezwa. Kubuka ukuthi lesigameko sishiya abantu bendawo bekhexile futhi indaba okuphuza ngayo itiye iyabatshazwa endaweni ngapha nangapha. Okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant Colonel Nqobulekala uthe amaphoyisa asosizweni asebenza udaba lecala lokubulala. Mbukeli, ngizocela ubeke uvo lakho kwi-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Usale kahle.